Lo wayengumdlali weKaizer Chiefs uKeegan Dolly akakasondeli ekutheni abuyele emqhudelanweni wokudlala kuPSL, yize kunamahlebezi athi kunamaqembu abuzayo ngaye. Lehlile nezinga lokumfuna lo mdlali ngemuva kokubhuntsha kwezinhlelo zakhe zokuya kuSuperSport United ngaphambi kokuqala kwesizini. Ukuya kuMatsatsatsa ePitoli akuphumelelanga, ngisho nangemuva kokuthi uDolly evumelene nemibandela waphumelela ukuhlolwa kodokotela. Lo mdlali oneminyaka engu-31 ubudala ulokhu ezigcina sesimweni esihle ngesikhathi elinda umnyakazo wakhe olandelayo. Nangaphezulu kwemibuzo embalo akukho okuphathekayo okufikile kuyena. Lo mdlalo wakwagijima kubafana kuthiwa ukhungathekile njengoba esefuna ukubuyela enkundleni. Bheka i-agent yakhe iyasebenza ubusuku nemini ukumtholela iqembu, kodwa kuze kube manje ayikalitholi limfanele. Akukho futhi okusesithebeni ngaphandle kwemibuzo embalo, kusho umthombo osondelene nalo mdlali. Ngeke ngikutshela ukuthi imaphi amaqembu abuzile ngokutholakala kwakhe, kodwa ngicabanga ukuthi kumphatha kabi uKeegan ngoba ufuna ukubuya enze into ayithandayo. Ngicabanga ukuthi okunye kunephuza afuna ukuliveza ngoba abantu sebecabanga ukuthi kuphelile ngaye, kodwa usengumdlali osezingeni eliphezulu. Lo mdlali wakwagijima kuMamelodi Sundowns waphinda wadlala nase-Europe. Ubuye ngo-2021 futhi wahlala amasizini amathathu kuKaizer Chiefs ngemuva kokudlalela iqembu laseFrance iMontpellier iminyaka emihlanu.